Ngikhulele ekhaya elifudumele. Ngingasho nje ngithi ekhaya besidla izambane likaPondo. Besihlala kuma-suburbs, ubaba enamatekisi awu-8, aphinde futhi abe yiphoyisa nangaphezulu. Uma wami esebenzela umasipala. Yazi indlela bekumnandi ngakhona bekuwumina nobhuti wami omncane. Bekumnandi ngale ndlela yokuthi ngama-weekends siyahlala njengomndeni kudekwe itafula, yabona sidlele etafuleni, i-breakfast, isapha, i-lunch. Ubona uma nobaba bejabulile bahleli lapha ngasephulini, yabona kushiswa inyama, nathi sibhizi siyagcaluza, siyaphithizela, siyingane. Mase kuthi ngamaholidi thina sivakasha ukuthi siye ehlobeni, siyahamba siya kuma-family vacation. Ngicela ukunitshela ukuthi kumnandi nje kuthe mangabe sengiyi-teenager ngaqala manje nganothisa ukuthi hayi man, anginjengoba izinto mina ngicabanga ukuthi zingakhona. Uyabona la endlini ubaba unokuhamba nje, ahambe ayolala ama-out. Umama abe frustrated, umbona umfazi ekhala, ekhuluma ecingweni, ekhuluma iyangishithela le ndoda, ingenza ukuthi le ndoda ayingiboni nokuthi ngiyini, ayisangihloniphi le ndoda. Umama ekhala ebanganini, ekhala kumndeni, yabona. Kwaya umama wayeka ukukhala manje, wangabe sacomplaina ngumuntu umama. Kanti umama naye useqonimile, umama useyajola. Just imagine owethu ubaba uyena ukujola kwakhe okwenza ukuthi umama wethu aze naye aphume ahambe ayojola. Kwakuthi ubaba mangabe ehamba eshona le ehambe eyintombini, nomama naye ahambe ayesokeni. Ubaba uzophuma futhi-ke masebuya, mhlawumbe ebuye eqala kunomama adini ukuthi umama uphuma. Umama athi hayi kade ngihambile nama-ladies siye nakuphi. Uthole ukuthi umama ngoba unama-tricks, mhlawumbe uzohamba nabangani bafike bashuthe isithombe kuqala, mase-ke ahambe ayesokeni. Atshengise-ke ubaba isithombe kade shuthe nabangani earlier on, kanti nje it was just for ishow ukuthi hayi, we're just gonna have some few drinks and then after that-ke sesiyahamba siya le esokeni. Saqala sancipha-ke manje i-stress sikamama ese-in love esokeni. Umbona ukuthi umama seziyanyuka-ke manje iy'keti. Uyambona umama izitho seyihlezi iy'cwebezela, umama usehlezi egluwishe ama-weave. Every now and then umama ugluwishile, umama uswenkile, umama ufake iy'nzipho, umama ufake iy'nkophe, umama u-on point all the times. Ubaba useyasola, useyifakela amehlo indaba kamama. Kanti ubaba uzothi mangabe seqala ukuyifakela amehlo indaba kamama, kube ngalesikhathi lesi ubaba eseqalwa khona ukugula. Ubaba useqala ukugula okuningi in such a way that akasakwazi manje ukuthi ahambe ngama-weekends. Okusho ukuthi sekumele ukuthi umama alibaseke manje yena angabe sakwazi ukuhamba aye ema-weekendini akhe. Uyamazi umfazi ogulelwe indoda ebe esemathandweni nelinye isoka. Umama ngicela ukukutshela wehamba ngama-weekends, indoda iyubhaca ithi iyakhala laphayana, athi umama yeyi awume kancane webaba ka-someone, wena wawuhamba ngey'khathi zakho. Sekungiyekele-ke manje nami ngisemathandweni-ke manje. Umama-ke beselala ama-out-ke ingcaca ngaleso sikhathi. Ayike kwakhulunywa iy'ndaba zokuthi umama useyafika nje ekhaya, usephumile vele, ubaba uwubhaca, usemtholela unesi, usemningi, usemandla esokeni. Awu thina sistressekile nobhuti wami ukuthi ubaba uyagula lendlini, uma wethu akanendaba nobaba. Kanti asibuzange elangeni uma naye uzohlatshwa ukugula. Odokotela bathuna isigaxa ebeleni, umana isigaxa lesi sisho ukumqeda, yabona. At least-ke isoka lakhe bekade limsupporta, beli-very supportive isoka, lihambe naye lisifonele isoka liye naye ey'bhedlela. Sho ukuthi ubaba vele naye ugulela ukufa la endlini. Ubaba asitshela ukuthi bantu bami, ngoba ngiyabona noma wena ukuthi naye ugulela ukuthi usezofika ngasemaphethelweni. Ngizocela ukuthi mabe ngifike emaphethelweni, ngoba amatekisi, ibhizinisi amatekisi ubaba leselimhlulile ngenkathi egula, because wagula isikhathi eside. Amatekisi engasekho esewathengisile. Ngizocela ukuthi imali lezophuma emsebenzini wami
nikhokhela umuzi. Mase kuthi le ezophuma emsebenzini kama wenu kube yiyona imali enizoyiphilisa ngayo. Sebhlungu ke leso simo ima ngabe abazali benu sebenitshela ukuthi hayi kuyabheda sizodlula ungesikudala emhlabeni. Sibhlungu leso simo but life iki. Umama ke avelane adlule kuqala kunobaba emhlabeni. Hayi angcwatshe umama, hawu ngesonto elizayo kudlula ubaba. Sithi nje saqeda ukungcwaba umama sesiyongcwaba ubaba ngesonto elilandelayo. Ngicela ukunitshela ukuthi mangabe ngicatshwa ubaba asanabazali ke. Kodwa ke ubaba weshiye nezwi lokuthi sithatha impesheni yakhe emsebenzini sikhokhela umuzi. Angempela senze kanjalo ke. Senze kanjalo. Mangabe sesilindele izimali zikamama, umama phela nabeka sebenza kamasipala ukuthi kube izona esizoqhubeka ngazo siphilise ngazo. Kutholakala ukuthi izimali zikamama zibhaliswe ngesoka. Akukhonakali. As much as umama bekalithanda isoka lakhe kodwa kusho ukuthi isoka ubekalithanda ukudlula thina. As much as umama bekangafuni mhlawumbe ukuthi imali yakhe isale nobaba, kodwa umama bekangachuza ukuthi imali yakhe isale nathi kunokuthi imali isale nesoka elizalise umhlaba wonke kodwa umama lingamzalisanga. Ngicela ukunitshela ukuthi isoka la iqhofoza imali kamama, lithenga izimoto ezintsha, lishayise, liphuza utshwala, lihlezi lipostile isoka, la iqhofoza la iqeda imali kamama. Thina siyasokola lana, asakafiki ngisho naka matric. Ngicela ukunitshela ukuthi usuka ebelungwini, usuhamba uyofunda kuphi elokishini. Suke ebelungwini siyofunda elokishini. Nakhona sihamba ngestimela because istimela is the only cheapest transport. Ngicela ukunitshela ukuthi zathi ihlobo wozani nizohlala lana, bantwana kabhuti, bantwana bakamalume, bantwana bakabanibani. Mina ngathi kubhuti wami ngizokwazi ukuthi nginakekele. Sokwazi ukuthi sihlalele ekhaya. Ngisho umuzi ukhokheliwe asikoloti lutho. Sho ukuthi lelisoka ukubona mangase nje uzalelwe amathanga ungenawo amabhodwe ukuthi ugcina usuwenza imsangano. Isoka lagcina seligcina ku-wheelchair. Lagcina seligcina ku-wheelchair isoka lathola nalo rafu la udlabhaza la udla la uqeda nje la into edabukisayo. Ikhama ke leyo lonto leyo ibizwa ngekhama. Mina ke kulomzuzu kwamele ukuthi ngifunde ukuba responsible, ngifunde ukukhula la engqondweni. Sahamba saqeda matric, sahamba sathola uNSFAS, safunda. After graduate umsebenzi asawutholi ke manje. Lapho ngibheke ukuthi ngagraduate ngizokwenza isimo sibe ngcono. Hey bakwethu umsebenzi asawutholi ke. Kwamele ukuthi umuntu uqaqe la, uvule la ukuthi ungawuthola umsebenzi manje kwenziwe njani, ufuna kuncindwe izandla, kukhalwe, kwenziwe njani. Ngicela ukunitshela ukuthi ngasebenza. Ubaba vele bekawumuntu onebhizinisi, sho ukuthi lama jeans ebhizinisi nokuhlakanipha kwebhizinisi kukhona la emajinsi nami. Ngasebenza ngaqala ibhizinisi lami, wathi ubhuti wami eqeda na university wangijoyina, salifudumeza, lavuthwa sakwazi ukuthi siphile impilo engcono, singabi ingane ezihamba zibheka zihamba ikhala kuphi nakuphi. Lento yasekhaya mina nobhuti wami yasinikeza izifundo ezihlukahlukene. Ubhuti wami yasinikeza isifundo sokuthi njengendoda ungalakha ikhaya lakho uhlanganise lefudumali. Uphinde futhi wena njengendoda uhlulwe idiscipline, uphinde ulihlakaze ikhaya lakho ngokwakho. Yasifundisa ukuthi sikule simo lesi it's because indoda yahluleka ukuthembeka. Yayinevision yokuthi ifuna ukuba nekhaya elifudumele. Yayakha ivision. Kodwa mangabe sikulona ikhaya elifudumele yahluleka ukulisustain. Yasifundisa ukuthi mangabe umuntu onevision, make sure ukuthi awulahleki kwivision yakho. Because I know ukuthi ubaba bekanevision yokwakho umndeni. Because bengeke asebenze kanzima kanjena asinikeze yonke into esiyifunayo aphinde useyadidiseka. Stay on your vision because ezinye izinto ezisemaceleni amantombazana amahle azokudidisa inabangani abazobe bekhuluma ilanguage engafani neyakho bazokudidisa.
Mase kuthi mina kuyinto kamama ngafunda okunye futhi ngafunda okuningi esidini lika mama ukuthi sometimes urongi norongi awenzi uright because umama waye desperate ngalesa sikhathi efuna ukukhwentsha that pain yabo efuna ukupholisa that pain and then waseya exploitwa isoka elimbonayo ukuthi umama ulimele. Ngoba mina angikholwa ukuthi umama wathatha imali yakhe wahamba nje wayoyipha isoka. Ngiyakholwa ukuthi leli soka leli khona inkomishi elayiphambanisa. Kodwa kokubalekile ukuthi mina nobhuti wami si-happy, impilo iyaqhubeka, sijabulile. Buzz SA to all social media platforms. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. Iyo lalibonene ey'torini elandelayo. Siyanithanda kakhulu.